Ngiyakhuleka kunina abantu abadala. Namhlanje futhi ngicela ukuphinde ngiqhubeke namathwasana. Angiqedanga ukukhuluma namathwasana, ngicela ukuqhubeka. Ngicela ukukhuluma ngendaba yokupheka nokuyiphekela. Nokudla okusuke kufanele kudliwe amathwasa uma lisey'inkambeni ithwasa. Uma usey'inkambeni akufanele ukuthi uphekelwe noma ubani. Suke kufanele ukuthi uyiphekele wena umuntu osey'inkambeni noma ozakwenu ezinye iy'ngane abanye abantwana abasuke befana nawe. Ngoba ubungozi bokuphekelwa abanye abantu bukhulu kakhulu. Okukhulu kakhulu futhi ukudla ema-restaurant. Ithwasana kufanele lidle e-resto. Why ngingafanele lidle e-resto ithwasana? Ingoba ngalesikhathi uye e-resto wena usuke uyigcinile, usuke uclean, ungalali nomuntu wesilisa. Uclean ungazenzi izinto ezibhedayo, ungakhulumi kambi, ungathuki umuntu, usuke uzilile kahle kahle wena. Ufana nomuntu ogoyile. The time usuka la uyahamba uyedla e-resto, awumazi umuntu opheke lokho kudla ozokudla. Uthola ukuthi umuntu osebenza lapho uyishadele, uyihlalela nomkhwenyana wakhe. Ngeke mekadelele nomkhwenyana wakhe ezemsebenzini ngoba kuzoza wena thwasa uzothenga ukudla. Bese engapheki noma atshela imanager yakhe ukuthi ngeke aze akwazi ukusebenza. Uthola ukuthi wena usuyakudla lokudla kade uyigcinile lesikhathi oyigcine sona engasazi ukuthi singakanani. Usuzomosha izinto zakho ngokudla ozokudla okuthengile e-restaurant komuntu ekadelele nomuntu wakhe. Mhlawumbe omunye okuphekelayo useke wahushula ngisho abantwana. Wena uzodla lokho kudla lokho. Emva kwalokho uthi uyafika endlini uyaphahla inkambi ayisaphakama. Mengaphakama ublame ugobela noma abanye abantu abaseceleni kanti wena ithwasana alidli noma yini.